Nikhaniselwe kanjani? Ake siqale lapho. Yeah. Nikhaniselwe kanye kanye noma nikhaniselwe ngokushiyana naphiwa ingqondo efanayo noma naphiwa ngokushiyana? Yini nazi into eyodwa ngesikhathi esisodwa esifanayo endaweni efanayo? Yabona umbuzo wami engiqonde wona loyo. Umbuzo wami wangempela seniyishilo-ke le nkondlo zenu ngiyazizwa zineyalo niyalile igenge encane niyalile igenge yesikole nasiyala so KwaMpungose lento ngathi umkhuba kwenzeka kanjani abantwana ababili besibonga isodwa bephiwa isiphiwo esifanayo esinamandla ngalendlela KwaMpungose lento ngathi umkhuba ha sanibonani bokhuba ngithe nje bengidlula ngendlela nami ngabona ukuthi yo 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 ziyakhipha KwaMpungose ngathi ake ngidlule ke ngibeke indleba hayi ngizwile ukuthi lesiphiwo abanaso sinamandla okungixakayo ukuthi bobabili baphiwa isiphiwo esinamandla nolimi olufanayo olukwazi ukuphimisa into ethize iphilisa abantu kwaMpungose lento ngathi umkhuba ha sanibonani bokhuba nami bengisuka kujikayo niyakhumbula nje nibusiseka nibuseka ngomntwana namethi igama kwathiwa usiyabonga kwathiwa ke sesiyabonga bompungose kwaba ngase nigcinile kudlula izinsuku kwaphela amaviki kwaphela izinyanga kwaphela iminyaka nabona ukuthi omunye umntwana namdinga naseniphindela kwabadala emadlozini naguqa ngedolo nabheka ophezulu nathi-ke sekuyisicelo nkosi lo kuyoba wokugcina kwaba sicelo umpungose kwampungose ke ngathi umkhuba ngoba ngibonile mina ukuthi ngiyekela abantwana abanesiphiwo esinamandla esimangalisayo bakwazi ukukhipha okungaphakathi kuphilisa omunye umuntu ngaphandle kwampungose ke lento ngathi umkhuba sanibonani bokhuba bengisoke kujikayo kodwa ngabantwana benu ngibonile ukuthi likhulu lisasasa futhi likhulu ikhono abanalo ngoba kwazi ukuphilisa isizwe sikamthaniya ngithe-ke nami-ke ke ngikhiphe ngaphakathi ke ngisho ngabo ukuthi hayi isandla ngiyasiphakamisa mina ngiyabafuma kosonkondo kwampungosekela into ngathi umkhuba nami nje ke ngithi sanibonani bokhuba ngiyakhumbula ukuthi ndlanibuseka ngomntwana ngoba usiyabonga mpungose nase ngithi ke siyabonga sekwanele emadlozi nasimuna komdala kodwa ekuhambeni kwezinsuku namaviki ke kwaphela inyanga nasenibona ukuthi omunye umntwana namdinga naphindele emadlozini nakumdani naguqa ngedolo nathi-ke sisicelo-ke lesi sicelo Mpungose siyabonga Mpungose imbongi yasenhlwathi.